Ake sibuke question 9.1.1. Idiagram uyayibona la. Uma kuzosebenzisa lolu lwazi lolu nje oluncanyana kade ngikukhumbuza lona. Ngalas no north, las no south. Nansi ini i-coil yethu sino XY la. Lana ke into esinayo mawuyibheka lento le. Yilento le esithi yini? Esithi i-split ring commutator. Yini ndaba ngisho njalo? Buyela ku statement lapha ku 9.1 bathe the diagram below shows the initial position of the coil in a simple DC generator. Bebathi nje DC generator obvious sekunani la sesine split ring commutator. Uyabona nje analyze question asikayiphendula siyayi kuyiphendula ke manje. Mangase kuthona udlalisa nje Fleming's Left Hand Rule. Lento bathe rotator kanjani? I-rotator kanje. Iphikisana nokuhamba kwani kwewashi. Sithi ke kunjani? I-anti-clockwise direction, yabona. Ake sibuke ke lapha ku 9.11 ukuthi bathini? Bathi name the component in this generator that ensures that the induced current in the external circuit is in one direction only. Kade ngisho ke lonto ngathini? A split ring commutator. Nas. 1 mark. Sutholile imaki lakho. Ake sibuke ke u 9.1.2. Is the direction of the induced current from X to Y or from Y to X? Sebesibuza ke manje ukuthi I direction ye current le eyakhekayo kule coil le ingabe isuka ku Y iya ku X noma isuka ku X iya ku Y. Babuza lokho. So kwenze njani ke manje? Sekufanele ukhumbule ini Fleming's Left Hand Rule. Isandla sokunxele sikabani sika Fleming's. Wenza usebenzise sakho ke ngoba phela yabo Fleming's nawo wasebenzisa left hand rule. Left hand hand I mean. Left hand yeah. Yazongixolela laphi. Sengisuke ngikuxolele. Ake usebenzise ke Fleming's Left Hand Rule. Khumbula kumele ini i-force. Kumele ini ilokuzana i-direction ye-magnetic field noma yama-magnetic field lines. Kumele ini i-direction ye-current. Now mawubuka ke la rotate kanjani? Anti-clockwise. Ngoba isivele ime ngocwe phela lento kusho ukuthi makadimi kanje lento le. Kusho besothi ini i-force yakuphi kuleli side iya ngale yabona ngithi iya kanje i-force. Kodwa ngoba phela nangu north no south la sesothini north to south i-direction leli side asilibuki leli side le sobuka bani leli side abalibuzayo. I-force uyabona yenze njani? I-rotator anti-clockwise. Nangulo. Yabona nje usithupa sami sibheke kanje nje hawu number 1. Uyasibona ukuthi senze njani? Sithi ngikhuluma ngani? Ngaleli side lo XY. I-direction yema field lines north to south book. North to south. Bese uthi direction ye current is out of the board. Yabona? Yenza ngalo. Lokho mbekuphi? Out of the board. Okusho ukuthi mawubuka ke la it is from Y to X. Y to X okuyena ohambisana nani? No out of the board. Out of the board. Buka. Lo mdwebo phela udwebe ezama udwebe i-3D kodwa ngokomthetho umkanje u-Y ngale u-X ungala usho ukuthi from Y to X. Yansa yakho kabani ke leyo ka 9.1.2. Siyadlula ke lapho. Sebethi ke manje a maximum voltage of 90 volt is generated when the coil is rotating at a frequency of 20 Hz. Base bethi 9.1.3. La kwenzakala nini? Ngesikhathi lezi zinto zirotate angithi ngishilo ngathi kwakheka ini i-voltage. Njoba kwakheka i-voltage kuncike ekuthenini ngesikhathi ushova noma uroundisa kangakanani. Mawuthi speed sakho siphezulu, i-voltage ozoyikhiqiza noma ozoyiproducer izonyuka. Uyabona? Uma ulokuza kancane ne-voltage izonjani? Izokwehla. Uma urotisa kancane izokwehla ne-voltage. Buka. Njengoba lapha iku 90 volt. Buka question paper yakho nawo unayo ngithi ibukele. Njengoba ithi ku 90 volt sekufanele ukhumbuleke enye into engayibalanga la ngoba bengizenzela nje summary thizeni ukukhumbuza lokufanele ukukhumbula.
khona le formula le ethi T is equal to 1 over F. Yabona yathilwa umele ini isikhathi time. U-F umele ini umele i-frequency. Buka ke lapha ku statement bathi a maximum voltage of 90 volt is generated when the coil is rotating at a frequency of 20 hertz. 20 hertz. 90 volt. I voltage 90 volt. I frequency ubani u20 hertz. So ungasebenzisa ini i-frequency oyinikiwe ucalculate ini isikhathi. Usuzothi ke manje 9.13. Usuzothi 1 over 20 uzothola u0.05 seconds. Baqonda ukuthini? Uma lento rotate i-frequency ke angani umsayikhumbula yini? Igama lithi frequent. Into enze kanjani? Njalo, it's frequent. Okushuthi ke la sibheka ukurotate kwento ukuthi per second i-rotate kangaka ama-rotations mangaki? Per second ke bathi mangaki? Awu 20 hertz. Futhi rotate kangaki? Kawu 20 ngani? Nge-second. Buka. U9.14 sebethi ke the coil starts rotating from the initial position, nansi le position le. Yini kanje vele. As shown in the diagram. Sebethi ke sketch a graph of output voltage versus time for one complete rotation of the coil. Indicate the maximum voltage and the relevant time values of the graph. Bathi asitshengise i-complete rotation yalento ukuthi izoba kanjani kodwa siduba ini i-graph. Buka. Iqalile lento le. U-XY me rotate ngo-90 degrees uzoba kanje horizontal. Mase imrotatisa ngobani? Ngo-180 degrees uzoba la u-XY. Mase imrotatisa ngo-360 uzobuyela lapha ya. Mebe khuluma nge-complete rotation makhuluma ngo-360 degrees. I-rotation kabani? Ka-360 degrees. Buka. Lokhu sedinga ukhumbule ama-waves. Ma-waves ka-grade 10 enzenjani? Ayenziwa khona. Buka. Do you have a graph yakho? Bachas, do you have a graph yani? Sketch a graph of output voltage. Ukushuthi la kuma y-axis ufaka ini i-voltage in volts. La ufake ini i-time in seconds. I-graph ke ye-DC ibukeka kanje. Complete cycle ke le. Lapha phezulu kufanele sithi bani 90 ngoba ugenerate ke i-voltage engakanani e-90 volt. Bese kuthi isikhathi for a complete cycle sithatha bani? Ake sibukeke question 9.2. Bathi wall sockets supply RMS voltage and current. A 220 volt AC voltage is supplied from a wall socket to an electric kettle having a resistance of 32 ohms. Calculate the average energy dissipated by the kettle in 2 minutes. Bathi ke lama socket la yabona sixhuma khona sicharger khona sixhuma khona iketela sixhuma khona yonke into esebenzisa ugesi nje. Wall socket angithi soyizodongela lezo zinto lezo lama plug lawo. A supplier i-root mean square voltage kanye ne-current. Sebethi ke a 220 volt AC voltage
i-supply yini i-wall socket. Kusho ukuthi mawuxhuma lapha i-voltage uzoyithola ubani u220 kodwa kujwayelekile ukuthi ube phakathi ka220 no240 volts. Now lapha kuxhunywe ini iketela lelamanzi lokubilisa amanzi eline resistance ubani ewu32 ohms. Base bethe sicalculate i-average energy dissipated by the kettle in 2 minutes. Okusho ukuthi leli ketela leli lizodla i-energy engakanani within these 2 minutes. Khona ama formulas akhona lapha yabo nje moya lapha kwi formula sheet ngezansi egcineni kwe question paper uzothola ama formulas amaningi ahlukahlukene. Enye yawo ozoyibona ilethi R is equals to VRMS over IRMS. Enye work done, average work done is equals to VRMS times IRMS times delta T. Yona ke sosebenzisa ke njengamanje. U-R lapha umele yini? Umele i-resistance sinikiwe yona. U-VRMS sinikiwe lapha ya oku-220 volt, i-current esingenayo u-IRMS. Sizocalculate ke sithole i-current. Masithola i-current eu-IRMS sizomfaka la bese u-delta T sinikiwe u2 minutes kodwa fanele simconvert simuse kuphi kuma seconds. So bese sicalculate ke the energy dissipated by this kettle. Let's wenza ke la esikhundleni sa R sofaka bani u32 is equal to 220 over IRMS. Mawususha i-calculator yakho ke uzothola ukuthi u-IRMS is equal to 6.88 amps. Asiqedileke lapho. Khona uzothi hawu yini u-IRMS? Sofanele ukhumbuleke. Angithi ngesikhathi besebenzisa ama generator noma alternator u-Eskom eproduce ugesi la uproduce khona. Ikakhulukazi ama plant akhona amanye wathola kuMpumalanga. Ngesikhathi ekhiqiza ugesi awukhiqizayo ukhiqiza voltage engaba i-maximum. Mengithi engaba i-maximum mhlawumbe say instead of 220 naleso usebenzayo lapha yena mhlawumbe ukhiqiza 400 volt. But engine kufika bani? Kufika u220 volt. Loya 400 noma 420 noma 440 sizothi bani ngenze sibonelo njalo. Loya 440 it's the maximum voltage produced. Kodwa lo esisebenzisayo thina ubizwa ngani? Nge-RMS voltage. Okushuthi sisebenzisa into efana nani ne-average ngoba uVRMS wethu sisuke kahle sikhuluma nge-average. Ngathi uyakhumbula indlela kwakhe yokuglucose yoku calculate average. Ma calculate average, for example, ake sithi abafundi bawu4 uthole 10 out of 20, 5 out of 20, 2 out of 20, 3 out of 20. Into soyenza ngoba bawu4 abafundi sohlanganisa lo 10 no5 u3 no2. Simese bathi edile bonke bese ba divide ngo4 ngoba abafundi bawu4 so bese thole average lapho. Ngoba la kunzima ukuthi si calculate average ngale ndlela kade ngichaza ngayo. Kusetshenziswa le formula ethi in the case of VRMS is equal to Vmax over root 2. Uzothola ini uVRMS. Na ku IRMS nakhona uzothi IRMS is equal to Imax over root 2. So ke makhulunywa ngo VRMS izinto uVRMS it is the mean norma. It is the average voltage or average current in the case of IRMS. So sikhuluma nge-average lapho kahle kahle. Indlela bacalculate ngalo average ke yile lendlela esingayijwayela. Uma uhlangana nento kanje nje wazi ukuthi nansi le formula ka-IRMS nansi ka-VRMS. Ngishilo ngathi amanye ama formula azothola kuphi at the back of lokhuza ni question paper. Nansi into ongayibuza. Khona lento kuthiwa ama transformers. Khona ama step up transformers. Khona ama step down transformers. Uyabona i-charger le o-charger ngayo ifoni. Amanye kuye kwenze ukuthola bazobhala 5 volt around ivalue lapho ku5. Kodwa odongweni kade bayasho la ku question ukuthi i-voltage that is supplied by ama wall socket yubani 220 kodwa lapha ifoni idinga bani idinga 5 volt or so. I-charger
i-transformer lesithini i-step down okusho ukuthi converter u220 imuse kuphi imuse ku5 volt. Enye example ye-transformer ilento esithi inverter. I-inverter mawukuthi awunawo ugesi ne-battery ithatha u12 volt iwususe ku12 volt iwuse kuphi iwuse ku220 volt. Ikwenza kanjani lokho? Ikwenza ngokuthi ilokhuze inyuse voltage bese inciphisa inciphisa current. Kufanele kubalanseke. Uma uno12 volt no 7.2 amps uyakwazi ukucalculate power yakho. Lo power lefanele lingane power yani nalapho ivoltage isu220 volt. Ukuthi fanele uma multiply ivoltage necurrent uthole ipower efanayo lapho multiply bani u7.2 no 12 volt. So ke ama transformers ke lawo. Okay, kuna ama step down, kuna ama step up. Ama step up siwathola kuphi kuma plants la ukukhiqizwa khona ugesi. Ama step down siwathola kuphi eduze kwemizi yethu. Okay, asibuyele lapha. Now sesitholile ke i-root mean square ewu6.88 amps. Bese soyenza ke manje sesosebenzisa le formula le ukucalculate the average energy dissipated. Sesothi ke average is equal to VRMS wethu bani u220 uIRMS wethu bani u6.88. Ngishilo ke ngathi ngokwesikhathi udelta T ngoba sinikiwe lapha ubani u2 minutes uzoconvert u2 minutes use kuphi use kuma seconds. Now sofanele ubuze mangaki ama second kuphi kwe minute. Ama seconds aw 60 okushuthi uma sino 2 minutes sino 60 about 2 o 60 about 2 benza bani u120 seconds. Uzobeka usushaya icalculator yakho lapho uzothola ke ianswer ela ku 181,000. Shaya calculate uthole ianswer correct. Ngiyema mina lapho kule question.